Yangizwa? When I have a service, I don't want weaklings. A slow learner. Umuntu slow. Akalungi le service le. Sibamoya thina. Umuntu omva kwezinye uthatha kancane. Ngawulunge la. Uthi uma uvula amehlo usithola singeshela. Uyothi uphuma kuservice sokweni Sunday bese uthi wo lento eyayishiwo uprofet ile ulate. Ulate lana makuyilanga elisha silethe dimension entsha. Waba slow lana kuyothi kuphela unyaka uthi wo hayi hayi yebo lana kuyasheshwa la. I'm the angel of time. I feed your spirit, not just your mind, but your spirit. A spiritual buoyance. We float baba thina kamoya. Ngakho noma ungahlwebhe egeyidini lami mina nginandaba. Ngoba mina akunyathela inyama phansi ayimoya. So umoya mawuphezulu inyama ngeke uyibambe. Ngoba umoya uphezulu manje. Yeah, angikhulumi ngama-tongues mina ngoba sengizwa ingoma ye-worship. Oh, ngikhuluma nje kungabonakali indawo. Ngivuka nje kuseni nangivula nje umlomo ngithi khanda lusambela hatholia. Sanibonani ezulwini. Wena usalindela ingoma ibe mnandi kuthinte ubheke phansi bese uyakhala uqale ngomthandazo wamagama baba wethu osezulwini ubungeke wangizwa yini yeNkulunkulu esabababababa. Same word that comes of my mouth, first word that comes out, encoded prayers in the atmosphere. Thank you, Holy Spirit. God bless iblasakatalamande foliata alakaso ningakanyatheli phansi ukuvula kwami amehlo sekukhona into esiyenzayo in the atmosphere. When salindele ubusuku, midnight, I will stand in the middle of the night and pray. I stand in the middle of the living and the dead like Aaron and I pray. Yo, I look at the situation on television or on TikTok. Thatha ifoni ngiyibeke phansi. Ngithi baba nayi generation ifa sikhona. Lingosini ya aka lureza kopa ilakaro seveniano kopa sa. Usalindele into iziyenzeke kuwe kungikhani kuyi-attenda ulindele ingozi ukuthi yenzeke kakho kungikhani ula mina ngiyibona isekudeni bese ngithi ha Sathane udlala endaweni wrong manje. Ah, nami ngila bese kuthiwa lokhu kuyenzeka kuthethelize loyo vetokopasata leruza aka. We destroy your monument, we move your mountain, we uproot your trees, we dry your rivers, we blind your eyes, we close your ears, yea, we numb your spirit. Iliana masaka. Let God arise and his enemies be scattered. In Jesus' name we pray. Here's the second portal. Help me, Father. Here's the second portal. Manipulation and enchantment. Manipulation and enchantment. And then for manipulation and enchantment, you need the fire of revelation. The fire of revelation and the covenant cord. You see, if you're fighting manipulation, manipulation is witchcraft wearing a perfume. Manipulators, they walk with you, they work with you, they talk to you, they stay with you, they stick with you, they don't leave you. Mamkhize bahamba nabantu abakumani manipulator. This is not just open kind of jealousy, this is coded jealousy. Umuntu engihlela naye something abathandazela ukuthi ife. Yilo muntu omthatha la uye naye kuyostock eJozi. But yena uthandazela ukuthi kungabi namakhasimende. Uthandazela ukuthi wenze iloss. Yilo muntu ohamba naye esandra noqupha inyama. Kodwa manibuya ngapha indlela yonke iyaqalekisa, uyaqalekisa. Akakhulumi nabantu lo, ukhuluma nema spirits. They are bending the environment against you. One of the dangerous weapons awasebenzisayo uSathane yilawa ke, manipulation and divination. Ahambe nawe umuntu ahleke. Kodwa makasuka la vula ikhalabashi yakhe abiza amagama. Umbone wona impahla lezi enilande eJose, umbone abhizi nawe azithi ayisusa ini athathe yonke lento. Uyabona lensila yazo nayo konke le. Yabona into enizilahlayo nama plastic awathatha awafake endaweni eyodwa athi ungasabe uzokulahlela akake walahlwa wabeka altar. Everyone ozobuka lento le angeke ayithande. Lo muntu is cursing the strength of your hair. Is cursing nangabe kunamazipho phansi, uthatha amazipho. Yilabantu ungaze ugeze nabo kushawa laba. Hayi, umngane wami lo aweza sogeza nensila yakho. Ngakho kunabanye othi uhlala nabo, isithawula siyalahleka, isicupho siyalahleka, insipho bokade ugeza ngayo seyilahlekile, but after kuma 2 weeks lezinto ziqala ukuvela and wena awubasoli, uba like, "Hayi, lento ilahlekile." Bayazi they are manipulating the environment so that wena utshela ukuthi, "Hayi man, lona ngeke angithakathe," kanti uye uJudas. So ukhuluma nabantu, uye olungisa ishoshomane lokukubulala, kodwa uhamba nabo. Lo muntu lo wazi yonke isecret ngawe. Uya uJudas bekazi ukuthi uJesu uthandaza kuyiphi indawo, wathi, "Siyomthola lapha nabobani, ngiyomqabula futhi." These are people who will kiss you and hug you, but they are manipulating the system against you. They are turning the whole environment, they are bending the whole environment. Niyangizwa mos? Here they alter perception, indlela abantu abakubona ngayo they alter it, benzela ukuthi abantu bangakuboni ngale ndlela abakubona ngayo. When you entered this church, I was a prophet, but as days goes by, manipulators twisted the way you see me. You're no longer seeing me as a prophet now, you're seeing me as something else, not a prophet. Ikhona lento ethi umprofet, phinde bese bakhona lento ethi, "Eish, nalo ngikuzwile, kodwa nawo ngathi ngiyakubona," because there are manipulators working with you. So when a new person comes in, he still sees me as a prophet. I pray for them, they leave, they testify. But I pray for you, you stay here, but you don't testify. Why? Because manipulators helps you to stay in the place, but stay stuck in the place. Angizwa labana. These are people who orchestrate what we call bottled belief. Abangizwa labantu. There is what we call bottled belief. Yilabantu abakholwa lokho abafuna ukukukholwa. Le belief system yabo isebhodleleni, ayikavumeleki ukuthi ingafloata free. Bafuna ukukholwa lokho abafuna ukwenza njani ukukholwa. They bring in stuff, they alter perception of people, they engineer narratives. Manipulators, they engineer narratives. They control emotions. Yo, you can hear something about me during the week, and then on Sunday soze sontweni ukwatile, uhlalela ngasemuva, uyanxapha, ungena kuneyindaba zami wena ngoba nawe unezakho. Ya, labantu ba control ama emotions. Namhlanje ukwatile, kusasa unjani, ngoba kunabantu okhuluma nabo after service and nikhuluma about the service and anikhuluma izinto ezinhle from the service, nikhuluma kabi ngento ekhulunywe kule service, niyafiltera. uJames, or actually uJudah, ubabiza ukuthi ma fault finders. Those are manipulators. They are dangerous. Power prophet. Because they work with you constant, they know your loopholes. They know ukuthi weakness nama strengths wakhe imaphi. They attack that. This is called a jealousy, subtly divination. Lo muntu olukulo uyahamba nawe. Hey. Mawuthi, "I'm going to meet my investors," athi, "Yiphi room?" Uthi, "Nayi," but sicela ukucleanela. You are the man of the match, you are the man of the season, you are not supposed to clean. Bangene kulela office. Hey. Athi, "Baba, noma ngabalungisa indlu ayikahlangani." Na uthi uyavela, umbona smile yena, amagama wahlanyelayo, indaba azoyikhuluma la ayingayindawo. Uyagqeba, uyalungisa, ulungisa ikhatlari, ulungisa amanzi, ukhuluma namanzi, ukhuluma nesihlalo. Manihlala lapha nabantu benihleka mani ngaphandle, but as soon as you enter the office, change mood manje. Usibuze nawo labantu besihleka nabo mos namnyango, manje sesikhuluma ibhizinisi ngapha, sekuyaliwa, abantu sebalwa nami, because lo muntu ongene phambi kwenu une-subtle divination. Uhamba nawe kodwa akuqalekise. Bayaphila ke abantu abasoya endlini eyodwa under the umbrella of love. Thola umfazi ulwa nendoda, noma indoda ilwa nomfazi, but undercover uyamnikeza nemali yokwenza izinto, kodwa uthi ayingaphumeleli le mali, uyayibamba ayiqalekise. Umfazi naye athi makapheka athi akaphathwe isiyezi la kaya khona, ya, la kaya khona, noma mphekela ngapha nobaba naye uthi le mali ngimnikezile akawenzela kwenza, kodwa akungaphumeleli. Nomfazi ngapha makapheka naye upheka unamagama, fanele ngiyiphekela nje le ndoda iyangifebela nokungifebela. uNkulunkulu, yonke into eyihlanganisayo mayingasebenzi, mayife. Indoda mayidla ithi idla kudla kanti idla isiqalekiso, because all elements around us, they listen to words spoken over them. Wakhuluma. Kwakhulunywa nethe kwathiwa kuyophuma amanzi, kuwaphuma amanzi etsheni. Kwakhulunywa nesihlahla kwathiwa uyovutha, kodwa ngeke uphele, savutha isihlahla. Kwakhulunywa nesigodo somgofari kwathiwa siyakuthatha sikufaka emanzini ababayo, amanzi azoba sweet. Amanzi abanjani? Aba sweet. Ziningi abeyiwela phakathi kodwa beyangabi sweet, but ngoba sekukhulunywe ne-element kwatshintsha yonke into. Uyingozi umuntu okuphekelayo nokuphakelayo, uyingozi umuntu ohlala duzane nawe okayinelayo oklina indlu yakho, uyingozi ngoba angamemezela kule ndlu leningaphinde nibe nokuthula. But I stand as a prophet. Any word in the atmosphere, Elakusakataya. Any word in the atmosphere, if it's evil, it's burning by fire. Say it's burning by fire. Somebody shout fire. So in manipulation and enchantment, the enemy doesn't fight your strength. Mina nje bayazi ukuthi ngiyashumayela and ngiyaprofetha, uyabona? So they don't fight me kule strength sami sokushumayela nesokuprofetha. Balwa nami ngalabantu abeze esontweni lami. That's true, prophet. Uyabona? So bangazi strength sami, so abali ku strength sami, balwa labantu ekumele ngise uze la sontweni, uzele uthe mawusuka ulethwe yiprophecy la, ubona ivideo ngiprofetha, walethwa nama testimony la, kodwa masikusukumisa sithi, "I see a blessing coming to you," uswaka ume kanje. Nawe uma uzibuza, sikupostela le video, nawe uyazibuza bese ngenzani mangenza so, nawe uyazibuza bengenzani la, ngoba lento angibuza yona ngiyayazi, kodwa ngenza ungathi angiyazi. What did they do? They engineered the atmosphere so that even the people who are supposed to receive, they don't receive. Bese kuthiwa uyaprofetha kodwa izinto azenzeki. Bese uthola isilwane ke mamkhize sifana nami, mase ngiprofethile mina ngifana noElijah, thatha ikhanda lami ngilifake la, bese ngithi, "Baba, noma ngabe uyavuma noma kavumi, iBhayibheli lithi imvula inela ababi nabahle, kuyowenzeka nakuye. Prove them wrong, my Father." Ngoba kade angangithandi, athi, "Mfundisi, kwenzekile, mfundisi, kwenzekile." Ngithi mina, "Buka kule prophecy wawenza." But we continue to declare over your life. Why? Siyazi what they do: enchantment and manipulation. And here in this dimension, what do the enemy does? What does the enemy do? He does this. Then the symbol, he distorts how people hear you and how they see you and how they interpret you. You understand? Yo, no. Nakukhulunywa njengawe, udistorta le ndlela abakubona ngayo, nendlela abakuzwa ngayo. So awusangizwa ngale ndlela mina engiyibeka ngayo. Ngizwa ngenye indlela. Awusangiboni ngale ndlela mina engizibona ngayo, nale ndlela mina engiziveza ngayo. Ungibona ngenye ngoba kunokwamaganyana okusponsora kwesimoyana Hey, prophet. la ngaphakathi kwakho. Hey. Ya, kunokwamaganyana. Mina bese ngiyazibuza ke ukuthi lo muntu udingeni kimi sengilwa naye. Okay, uyangenelana yini nokuthi mina ngilwa naye? Akangenelani. Ukuthi mina ngimkhuluma kabi, uyangenelana na? Ngilwelani ke nomuntu ongangenelani? Hey. If there is a ring and you are saying you are fighting with me and I don't enter the ring, will you say you won? Against who? Because you are fighting a ghost. Yabathi mbili njani? So le manipulation, mawuhlakaniphile ke wena, funa ungalwi nabo. Funa ume ngalo uthumela uJehova. Basanguluka. Benze njani? Basanguluka. That's good. That's good. That's good. Distort how they interpret you. Number 23, verse number 23. This verse ngayidiscoverisha 2006. Kwakukuphi mina empilweni yami ngisakhula, ngane zakwethu? Hayi, kwangasima lula. It was very hard. Kwangasima lula. Bekumele ngadala ngafa, kwazi kwadeclare ngisho bodokotela bathi, "Ah, impilo yakhe ayindawo lo." Kodwa labasho njalo sibahamba manje, silokwasala mina. Balungisile nabo, basitshele ngeyipopolo zabo, mababheka bathi, "Hayi, uyahamba lo." Ubani mina? Solo ngimile namhlanje. Ngoba ngikhoza uJehova ophilayo. That's good. So this is not a verse for children. Man, it's not divination. Yabo, masho kanjani? No divination, no enchantment will ever work against umntana kaNkulunkulu. Ngisho njalo every day ke mina. More especially mangibona bahlangana abantu, bese ngisho kanjalo. Angithi ngilele ngibona abantu abathela la mnyango, abathatha inhlabathi, ngibona abantu abathatha idodi yasesontweni, ngibona abantu abathatha ama-check cover asesontweni bawasebenza bese bayabuyisa. Mangibona leyo nto, leyo nto ngibona, mangiyibona abantu abafika kuqala bese bathinta indawo ngapho nangapha, bathi bavala le service, bathi bavala. Mangiyibona nje bese ngimemezela igama elilodwa, ngithi Numbers 23 verse 20, no divination will work against me in the name of. So this verse is not for children. It's a verdict in the spirit. It's a verdict in the no enchantment. You tell yourself every day, no projection, no enchantment, no consultation, no ritual, no coded utterance stands against the man onoNkulunkulu. Sealed in covenant intelligence. My DNA mina is encrypted. It says no to divination. Into yangenza bazali bami bangikhulisa ngale ndlela bangikhulisa ngayo, bathi umuthi qha ukuthi uNkulunkulu uyazi ukuthi umuthi uya kuphi. Umuthi uya kuphi? So uyabona wena nje ubune komishana nje ugeza ngako, yiko bakuthola, mina ngeke bangithole. Noma ungasebenzisi ulande eZimbabwe, eZambia, eTanzania, you have wasted your money. You can even go to Egypt. Come back with omens and tokens. Oh baba, mina ngusebenzisa, uyosebenza kubani? Abekho labantu bami la. Uyosebenza kubani? Not in my life, in the name of Jesus. Sister, when revelation is active, witchcraft loses its camouflage. Without a revelation, umthakathi uyacamouflage aduzane nawo. Mina kunabanye abantu abangithakathayo engibaziyo kodwa ngihamba nabo. Ngiyazi ukuthi deep down abangifuni, abangithandi, abangifisela okuhle, but I keep them close. Sa bangifika endaweni la silwa khona nabathakathi, ngithumela bona. Iyothola ngaphezulu, iyobamba naphezulu. So you bring them along. You see, some of the people that hate you, you bring them along to use them later. To use them later. So mase kunempi sithumela bona. Bahambe. Bahambe bashaywe, bashayeke, bawe, bese siyangena ke thina. Sisebenzisa bona. Kunanaka bathi ma pace setters labashaya imarathon. Uyawazi ma pace setters? Lehlobo nje lithi shaye 5000 wathwatha, lusuke ngomunye uvithi liround liround kawu-2 or kawu-3 bese lihlala eceleni, wena bokubamba ispeed sabo, so yakhathala. Kuneyilwane ezihamba kancane zithi, so laba esibaziyo ukuthi bayazonda sibasebenzisa as pace setters, abahambe phambili, siza ngemuva, abahambe. UJesu bekazi ukuthi uPetro uyomjikela mase kumele aye eJerusalem, kodwa wathi, "Hamba Petro, uqhaqha isidonkana. Hamba Petro, uqhaqhe ini, uyafika usithole nje siboshiwe. Mabakubuza uthi umnikazi uyasifuna." Immediately uJesu afuna ukuthatha isidonkana, athi wathi uPetro, "Awuyilapho." Wathi, "Ngishilo vele, get deep behind me, Satan." Yabona lo muntu ombonayo ukuthi uyosetshenziswa uSathane manje, usithumela yena phambili. Yeah, uhlangana nabantu aqaqe isidonkana silethe ngapha, angasigibeli, siyogitshelwa wuwo. Umshumayeli 2 verse number 26. Funda. Some of you are not good with verses. Mina I am very good. Omunye ubaba bekashaya ngenye impama uma ufunda ivesi eliwrong. Bewangikhulisa ava. Ayikho lento oyikhulumayo. Yazi ngoba ayiqwaqwaqwa, ayikho lento oyikhulumayo. We were taught to memorize scriptures like that. Ah, wena sokwaba soft. Qwaqwa. Ngizalwa umfundisi phela. Yini lento oyifundayo? Ushumayela. Khona omunye umfuna kuGenesis umshumayela. Yema mshaba. Ufuna umshumayela kuGenesis. Le asha la. Phela phela. Akukho ku New Testament, ku Old Testament. Fundani Nkosi yami. Verse 26, 2 verse 26 uthini? Ngokuba umuntu omuhle kuNkulunkulu uyamnika ukuhlakanipha. uNkulunkulu ukunikeza ini wena? Ngoba wena unjani? Ngikhuluma phetha ningimuhle. Shano man, ngimuhle. Anginandaba ukuthi imira yakhe itheni. Thatha kimi manje. Kunyani nisijaja ngemira nangefoni. Shano mathani, ngimuhle. Wenza uNkulunkulu mawumuhle ukunikeza ini? Ukuhlakanipha. So awukhulekela ukuhlakanipha, uyakunika uNkulunkulu mawumuhle kuye. Abafuna ukungizwa baba Mabuza labantu kani. Uyabona, uma umuhle uNkulunkulu uvela kunikeze nje inhlakanipho. Okunye sikukhulekele because we are good in the eyes of the Lord. It is just given to us. If you have to pray for something, it means you don't have it. It means khona la uphume khona esandleni. Why did you end up not having it in the first place? So you are no longer in good standing with God. Sekufuna niyoyicela ke lento. If I'm in good standing with God, uvela nginike nje. Unginikeza ukuhlakanipha nani, Constance? Nokwazi. Nani? Khuluma nami nani? Eldia, he gives you knowledge. Izinto uyazazi, ungazi ukuthi uzazi kanjani. Kodwa uvele wenze njani? That's good, nokwazi. Qhubeka, Constance, khona verse 3. Nentokozo. Nani? Ungeke sihlezi sijabulile. Bakwatile abantu. Yesithiwa nomuntu akwatile kodwa uyadla. Usemagenbini. Ukwateleni udla kamnandi? Umuntu uphethe i-KFC la esandleni sakhe, uyayiluma ngapha, kodwa ukwatile, ukwateleni? Be happy, intokozo ivela kubani? KuJehova. Kodwa Kepha isoni usinika usizi lokuba sibuthe. Niyabona ukuthi uma uyisoni kwenzakalani? That's why you're filled with sorrow. Ngifuna siqongelele, qhubeka, Constance. Ukuze simnike yena omuhle uNkulunkulu. Benza njani? Benza njani? Baqongelela bese benza njani? Ukuze simnike yena. Sinikeze mina omuhle kubani? UNkulunkulu. That's all. Abanye abazalwane abalasontweni bafundiswa abanye abafundisi, kodwa manje balasontweni ngoba uJehova wathi makabahlola wababona ukuthi abasekho bahle emehlweni akhe, wabaletha. Aningesabi lokho engikushoyo, nginesibindi sabo. Futhi nawe uma uzwa ngathi kumele ubuyele esontweni lakho, uyasibambelela khona, kumele ahlala kulesitulo sakho. Shesha ujike manje, khona kumele ahlale kulesitulo. Yebo, uNkulunkulu banikeza umsebenzi wokuqokelela izinto bese baziletha kubani? Kimi, ngoba ngimuhle kuye, ngoba ngimuhle. If I waste my time talking about other people, I'm telling my people to go to those people. Umuntu makakutshela nje ukuthi yazi KFC na injani njani, nawe uyafisa ukuyitest. Ayimbi lento, inamafutha, nami ngifuna ukuzitestela ngisho. Injalo ke. If you say a lot of things about something, people will go there and bathi bashaya ama reviews, babona ukuthi unamanga lo muntu. Uye lo bhedayo. Now lo muntu uyaphila le. Lo muntu uyaphila lo. Bathi bayifuna into wrong ukudanyela. Bathi iphi le nto abathi yimbi la? Ngoba lo muntu waziwa ukuthi ukhonza uNkulunkulu phela. The only problem uDanyela bekanayo iyodwa, ukuthi bekakhonza uNkulunkulu ophilayo. Funa nabo bakufuneke bangayitholi into ebhedayo, bathole into enjani? Ephilayo. Enjani? That's God. Yazi ukuthi ngichazwa uElisha. Let me decode this verse, siyahamba. UElisha kuthiwa inkosi nayihlasela, ifuna ukuhlasela inkosi le ngikhuluma ngalo verse, ngalikhotha kancane kule first portal. Kuthiwa nabahlanganisa bekezwa. Ngoba thina siyingozi. Yes. Nihlangane ekamereni bang nisaqoqa, bangitshele nami. Manje sakhuluma, bangitshela ukuthi kunobani lapha. Kunobani omunye? Phinde kunobani omunye? Bathi mangidibana nawo sengithola le file eliphelele, futhi ke mina ngiyingozi, ngaze ngikubambe ngesandla. Kwenzeka i-data transfer synchronization. Power, prophet. Vele into engapha ungene ngapha. Sengiyakubuka nje ukuthi hawu, uza kimi nje, uhamba duzane nami, uzongibamba ngesandla, kanti bekade. Bese athi umuntu, "Ngiyakuthanda, prophet." Ngithi, "Hayi bo, ngiyakuthanda nami. Nami ngiyakuthanda." Maye ungithanda kahle wena, kodwa ufuna ukungibulala. Ungithanda kahle kodwa ufuna ngingalungelwa izinto. Kodwa ungithanda kahle wena. Lapho amehlo ami sekavulekile. Because hands are a portal, eyes are a portal, ears are a portal, and your spirit is a portal. Even your whole body is a portal. You can enter a certain place. Kuvuleka izinto. Ungathinta ezinye izinto ubone. Ungabheka ezinye izinto ubone. Futhi amadlebe akho angezwa something bese uqala wenza njani? Uyabona? Even thoughts are a portal. Ungacabanga into kanti sowuvulile. Kanti sowenze njani? Sowuvulile, sekuyi-portal kokona lokho. So lithi uElisha bekezwa basahlanganisa. Ngiyangizwa? Bekezwa basenza njani? Athi nakayi-receive le information athiphise inkosi. Ngifuna ukunivula amehlo ke manje. I want to enter a deeper level. Bawubona into esazowenzeka usengozini. Kodwa usengozini eseqophelweni oluphezulu. Mangabe ubona laba abaku-attack-ayo kuphela. Phinde futhi. Mawubona izinto ezisazokwenzeka usengozini. Kodwa useqophelweni oluphezulu kakhulu lobungozi mangabe ubona kuphela laba abaku-attack-ayo. U-Elisha ukuthi kulesi sebenzi sakhe, hayi mani uNkulunkulu umvula amehlo azobona ukuthi mkhulu ongakithi kunalo sezweni. Baningi abangapha bagibela amahasha nomlilo. So funa naseniqeda ukubona ukuthi bangakhi abathakathi mama mabuza bangiloyayo bese ngibona ukuthi zingakhi ingelozi ezivala lezinto abayithumela ngakini. If my eyes are only taught to see the people who are attacking me, not the people who are, not also the people who are supporting me, I am in trouble because I will live in fear. So funa singazi kakhulu laba abasihlaselayo, funa sibese sazi nalaba beme nathi. Because wazi laba beme nawe so uyayazi power. So now let's get deeper. Can we go deeper? So Elisha makathi kubo uNkulunkulu bavala amehlo. It was not the word alone that worked. The angels also worked. The army ebeyime nalaba le army bezomhlasela also worked bavala amehlo. So for every attacker there is a servant in the spirit waiting for your word to do it. Jesus. So if I see three wabathakathi, it means they are servants from heaven. Zilindele nje ukuthi ngisho. Bavala amehlo Jehova. All the servants they take blindfolds. Vala lento. I power prophet. Aye. So Elisha was not just leading these people. It was not just him. He was following his angel. Jesus. As they were following the angels taming them. Jesus. Aye. I wish I can go deep in this church. I don't know. I don't know why I can't find my people. Uthi Elisha, between me and you there are chariots. Yeah. So now, when Elisha was leading them to the stadium where they were going to feed them and their eyes were open, they were not just opened by the word of the man. They were opened also by the chariots of fire. Imagine when he entered the stadium, the soldiers of Israel couldn't see the soldiers of the spirit. Aye. Hey, power prophet. Because the fact that you have been commissioned by a king, that you are a soldier, it doesn't mean that the King of Kings recognizes you as a soldier. Aye. Aye. So you can be a leader on this level, Yebo. but a minion in a high level. Aye. So the problem, yes, sight was not with the servant of Elisha alone. It was also with the people of Israel. They couldn't see ukuthi uza nabo nje, uza namanye amasoja, inkambi yasezulwini. Jesus. So if you are a man of dimensions, Yes. people in levels will misinterpret you. Yes. That is why you say one prayer, but kanti kusebenze wena. Nabeza nabathi sibonga ugqobo la prophet. They thought it was the prophet that fixed it. Ah, there are legions of angels that made it happen. Our manifestations are controlled by celestial beings. Ah, the words you speak, they are spirits operating in the realms of the spirit. They bring life to the agents that are alive and working in the realms of the spirit. Le nto esiyikhulumayo ayibanjwa imithandazo yethu kuphela, ibanjwa nayingelosi. Lithi nize in Mount Zion, la kunelibulo labofakazi khona. One word in the atmosphere set up our angels. We release them in the atmosphere. We release them in the atmosphere. Oh, Jesus. Power prophet. Aye. Aye. So masihlaselekile laba abesabayo bazama ukusitshela ukuthi ababoni kamoya. Yes. Power prophet. Hey. Once we are under attack ekhona laba bathi prophet senze kanjani, siqinise security, senze kanjani, shothi ababoni kamoya. Yebo. Because laba babona kamoya bazovele basho bathi, "Man of God, I was with you in prayer in the spirit and I saw ukuthi hayi khona, my prayer is just a drop in the ocean. You are heavily protected, you are heavily protected." The bodyguards, ngenza ukuthi ngangitshela na last time, akavikeli mina. EWitbank ngihamba ngena bodyguard mina. Ngimtshela namhlanje, lama bodyguard akavikeli mina. Niyokhuluma ngayo nize niyovala, akavikeli mina, avikela nina ukuthi ningafiki kimi. Avikela wena ukuthi hayi ukuthi avikele mina. I'm protected by God, I'm protected by God. Mina laba bahamba nami nje, uthi nina ninganginyatheli, ningidabulela iMario Casas yami, ninginyathele, ngidabulele, nginyathele le Cat Gaga yami lana, ama-flag amabi aka benzela lokho. Ningangcolisi umfundisi, ningaze nimnyathele kabi, nimdonse, ngoba abanye bafuna nje ikinobho. Nethi bangathola ibhathini, nethi nje ibhathini, nathi nje noma uhari ngithole yena, ngubambe, angene endlini, awubeke phezu kombhede. Oh, uNkulunkulu kaprofethi, nithi nginamanga, nithi ngikhipha amaflyer kodwa seyincwadini zabantu abenu. Ngikhipha amaflyer, ngithi hambani yomema abantu, manikhava ama-exercise, ngifaka amaflyer khona lapho, amaflyer. Lokhu sekune-flyer kaprofethi nje, sengiyayithatha ngiyifaka la namanje. Noma singathi asivule lamabhege niwaphethe la, kungaphuma iflyer yema-Easters kwabanye ye-cross over. Cabanga kuthiwa kutholakala ijazi lami lingadabuka liseza. So the problem is this side. So now sesibuza amahlaselekile ukuthi uthini, ngoba mina ngaze kube nekunye esontweni, ngiyasondela kulabantu, ngifuna ukulalela kwenzakalani. Mfundisi, kubi, kubi kubani? Kubi kuba kuwe, hayi kimi kumnandi kabi. Yini lokho engafundiselwa kona? Ngangitshela ukuthi ushefu, bese kuthiwa kunama-order awu-200, ukhala inyembezi. Yilo ngijabule khona phela. Ngathi ngingisomabhizinisi, kunama-customer awu-2000, sengiyakhala. Ngikhaliswa yini phela? Ngoba vele bengiyivulela lokho ukuthi ngistocke, ngizirestocke kuphela. Phinde ngingakhaliswa ama-order, ngijabula kabi. What do I do? I delegate, I anoint people. Uthi uNkulunkulu kuMoses, "Thatha labantu abama-leaders, bafake umoya wakho." Sesobe sengithola abantu man, oh, ake sabu sondela la, ake sabu sondela, let's hold hands. Cambro hosta afa, such as I have I give unto you, and then they carry my spirit, they go forward. And futhi mina ngidinga abantu abawu 3000, mina ngidinga two abantu. Jesus. Only two people who agree with me in the spirit ukuthi ngeke siye phansi. Bathi ndawo, we are not going down. Nanglo woza ngapha, woza ngapha. Labathi amfundisi vele kuyaphela ngathi, ngithi uyadlala lo, uyadlala, uyadlala. Question lo, bese ngithi thina laba esiwu3 ake sesithandaza. Eflo unja athe khalo aste. Bible kwathandaza amadoda amabili ku-Except number 16, kwanyakaza ijele, kwavuleka iminyango. Two amadoda, two bathole ezinye iy'boshwa phakathi awu-two. Nangithole nje ababili, I know nyakazisa indawo. Kwangena amadoda amathathu esithandweni somlilo, kwavela yesine, wavela yesine, ehamba nabo, wavela yesine. So bangithole two ngama-three wabomama, noma ngaba umama oyedwa, ubaba oyedwa, bese kuthola umuntu omusha oyi-one, ngi-right, because lento esizoyenza yomveza umuntu wesine, kuyomveza uJehova kuleyo ndawo. Bese ngitshela lokhu sigwelela, abekho abantu abavumelana nami kuleyo level leyo. Khipha ihlolo, ngiyadlala le, ngiyadlala ngina baba, ngiyadlalana ke. Inkinga yakhona ukuthi half of the church agrees with me, half of the church disagrees, but baba, lo half wethu vevelikhathashathapayatha, lethi nje lo half wethu baba yandokhosatha a dalitha kwasadawuthi igcina ivuma na. Oh, glory to Asambe Jesus. nisekhaya. uNkulunkulu bakakubona ukuthi unjeni, upgrade your atmosphere, upgrade yona. Hayi. Some of you want God to upgrade you. Hey, he upgrades your atmosphere when you match the standard of your atmosphere. Something like. God upgrades the atmosphere. Before he upgrades you, he starts with the atmosphere, the surroundings. Before aletha uAdam noEva engadini yase-Eden, wadila nge-Eden kuqala. Wasuthi Eva no-Adam ngenani la. The atmosphere controls the person ozoba i-conduit kuyo. Jesus. He prepares the table before he brings you. He prepares the what? Before he brings you. So now, ukanjalo uNkulunkulu uza upgrade i-atmosphere yakho. Cabanga nje ufuna ukuba namandla asabekayo kodwa unomndeni ongakuzwa. uNkulunkulu akabona uJoseph ukuthi endaweni wrong la, wathathana nomuntu lona imix eGibhithe. Cabanga ukuthi kwaba ngcono ukuthi uJoseph abe seGibhithe kunokuthi angaba lena bekakhulele khona. Cabanga. He is more safe with strangers than siblings. Ah, that's a story for another day. Do you know ukuthi even your customers aqoshwa abantu okhule nabo, nozelwe nabo, nohlala nabo? And bonke abantu abawiswe, abantu bawiswe bantu laba ababaziyo. Bacela izinto ngediscount, bathatha izinto ngesikoloto bese basakhokha. Bafile osomabhizinisi because of this. Abangizwa labantu. Your name carries an anti-divination encryption. Igama lakho nje. Mina ngibanikeza lonke liphelele. Ngisho neyithakazelo sami ukuthi hambani naso. Usiba lukhulu malandela. Ujaba kasijada. Hambani nifike bamemeze bonke lapha. Ningibize nami. Legama lami line encryption. Mina ngijabula kabi mabangibiza endumbeni ngoba kusho ukuthi sengiyophuphisa. Ngijabula ufuna bangibize. You can't contain a graced man. Ngeke ubanjwe unogqobo la Jehova. Bekho ngapha manje. Ngeke uba you see now ufuna abantu bakuthinte, bathathe into zakho bahambe nazo ujabule. Mina ngingajabula nje ngane zakwethu ngithi ngibona isithawula sami sisekho. Ungijabula kabi. Sesinyamalele sishonephi nathi asisazi umfundisi. Ngijabula kabi. Siye la siye khona uNkulunkulu asisebenze. Asiye khona senze njani? Sebenze ubakhombe ukuthi ngubani. In other words, mawuthatha impahla yamakhenika egcwele oil, uthatha uzama ukuyiwasha nezinye izimpahla. Mawuzikhipha zinuka oil. Yes. Seningitshela ukuthi ngihlula igqobo lamakhenika. Mina ngihlula ugqobo lamakhenika. Awuthatha impahla umakhenika khenika ngayo, uyithatha uyowasha nezinye impahla, uhlanganise nje kungcola konke bese kuqala umuntu noma ungafaka i-stay soft. Uyalizwa iphunga legrease kulezi ezinye impahla. Bese ungitshela ukuthi ungathatha impahla enogqobo uyifake endaweni la kungena anointing khona, uyifake endumbeni ungitshele ukuthi ngiyobambeka yonke le atmosphere lesewunuka ugqobo. I'm more powerful. I am more. So noma ngabathathani ngekakho yekela ukwesaba. Jabula. Jabula. Ithi jabulani manihlela inhlobonhlobo yezilingo. Jabula ngoba sebayophenduka. Sebayo. That's God. Those who attempt to consult against you, they misread data. Mina baningi abantu engidibane nabo ngibabona ukuthi Nkosi yami ubuye enyangeni shem lo and bekawubuza ngami. Abuzwa ngenye inyanga kanti ungubani wena mfana? Nikeza amagama wakho wonke ngathi ngunikeze wonke. Ngibize la. Ngunikeze wonke. Ngimtshela wathi mangise kwenye indawo kwafike lapho labangisaba abaningi. Kune-apula elilanga nethi ngeke ngilihlephulele. Kwenye indawo kwahlala inyanga ngapha ngahlala ngapha ngathi uyinyanga wathi yebo. Ngathi bakuthumelela wathi yebo. Ngathi ufunani ke la wathi bafuna ngikuvale emehlo sowukhulele abantu abaningi basephola ngathi okay. Shaya ngishaya. Ungangena la umtshela ukuthi ungangihlula sokami. Umntana ngashaya usekhaya. Sikhule kushiwo thina kuthiwa nasubaleke wangena ekhaya. Funa aji. Umuntu angene nawo iharafu into azihlala phi? Ungangishaya egcekeni yodlolo wena. Namabhodo ngiyawazi akuphi. Ngathi ngiyobhizi ngeharafu ikete nangapha linamanzi. Ibhodo elinye linamafutha. Wangihlula ngeharafu nangephanga amanzi wami ngapha. Sengibuya nawo namafutha ngenza so. Kuyobonakala khona phezu kwakho. Ekhaya the devil is alive. Ngikhumbula one day ngisahlala kwelinye ikhaya likababa ngoba unezindlu eziningi. Kwavela omunye umthakathi wendawo. Ngithi ngilele kunento ethi vuka ngithi hayi bo ngifuna ukulala manje. Athi ngivula iwindow. Athi awu gogo Nkomo ula. Ungena kunezinja mina ngiyazithanda izinja eziwu-12. Ula gogo wathi ya. Wahamba. Ngakusasa wabuya futhi. Anti sithina sikhulele eZayoni bathi eZayoni bathi okubonakele kufana nokwenze njani? Khulumani nami. Okubonakele sekuhlulekisiwe ne? Igundwane olibonayo solehlulisile. Mawubona igundwane endlini solehlulile na? So uyabona ukuthi okubonile akusho ukuthi kwehlulekile. Thina sikhule kwazi uma sekubonakele sesikwehlulekisile. Lengane zakwethu uyakubona kungakwehlulekisi. Igundwane ulibuka so ngabona elinye lapha ngasebridgini lapha elikhulu eshayisa amasoda elikhulu enga angiyokhohlwa lingake kade. Ashanga amalami nangithi sha. Alibona lithi. Alibona lithi. Alibona lithi. Lafa no. Okuboniwe nokubonakela usho kwehlulekisile. Uyayibona into ongayihlulekisi. Odile nako okuhlulekisile. Uconfrontile okwehlulekisile. Ukanti khona abantu abazokusaba ngoba babonile. Wabuya umthakathi nasekhaya ngakusasa sagcine sakakhe sathi mama sizoqoqa nawe. Ingqoqo nje engathi iba yindenyana. Ningafonela amaphoyisa. Sithe nje uzoqoqa nawe ngoba nange amakhamera aveza wena wuwe lo. Hayi mina ngazi ngoba bathanda kuba ne-amnesia ne-dementia base nibabambile abathakathi. Ngathi akasaha ngathi akasayazi lento. Hayi vele ugogo unjalo uyahamba ebusuku inahamba ihuqa ngomlotha. Mangabe uyahamba nje ebusuku yini aqala ihuqe ngomlotha kuqala kungikhani bese uyahamba uyabona uyathakatha. Sizokusebenza. Soqoqa nje la. So iBhayibheli lithi bawubeka isandla. Awuphila. Wagcina ngalelo langa. And masiphinda nje sikubona mama. Ungakhathazeki ngoba bayazibamba izinja zikhona. Uzwa njengethi uzikhalela ngasegeyidini ikhalela ngasewindini uzikhalela la konele bangenile ila ngiphuma khona ke mina lapho ngafika ngikhona baba vela silwa silwa bajika umthi shaya mina kuyangesaba na shaya mina ngathi ukuthi kube ngaloya Nibe ngengulo ebusuku mina. Mina kube ngaloya nje. Ngengulo ebusuku bengizofika emini. Ngithi uyabona ukuthi wenzeni? Sengithi ke manje nawe hamba ogawula ke manje ngiyathela manje. Lokho ngikuthela la bangitshela ukuthi ukuhamba nawe. So 3 days ngiyabuya la. Makungakasebenzi ngifaka okunye. Emini kalokho ungaba nomsebenzi omhle kangaka. Ufihle. Nginomsebenzi wokumisa impilo yomuntu bese ngiyesaba. Hayi mina ngakwenza mina into engakubaleka. Uzothola amanye amakhasimende. Phela ungahola ngokuthakatha. Mina ngicela ukubavala lapho. Kusho mina ngicela ukubavala laba ngakuvalela bona. Naba nalaba lapha bangazi bavalwe ubani yini. Odakwayo uphuze mina bamba ibhodlela. Uvela ngahlabele ngoba bathi mina ngisidakwa. They are proud ngoba isidakwa. Uyaloya nawe iba proud ngokuloya kwakho. Kungenzeka nje ngabe unemali ulish. Uyasibambelela ufuna ukufihla. Ziveze sizokusebenza sikubona. Sizokusebenza sikubona. Mandla emandleni, altar altar, igama phezu kwegama, fire phezu kwefire. Ikhona abantu angenze konje. Mina kube ngalo ngalo. Mina ilanga libalele ngimtshela la ngithi abangithintayo bayahamba, bahambe. Emini ilanga libalele ngirekhode ngize ngiyophosta. Ngithi lo busy ngawo uyofa, ahambe futhi ngeke saba na. Nozovuka emva kwakhe siyamcima. Ngeke ngenze okay, can I say this? Mina ngirekhoda sweet golofu akunankinga.